Everyone, welcome to Pambataka Mangaza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wayizolo ngolwesibili mhla ka-4 February 2025. UGabisile-ke ugcine likhiphile iqiniso nebala. Ubaba wakhe wathi uzama ukungamkholwa, washo-ke ukuthi uqinisile ngempela. Washo ukuthi uma wakhe wamnika ibhodlela wathi akafake kumjudiya ebese efika ethela emanzini kaMthembu. Wavele waphelelwa ngisho namandla uDifa bakithi, wahlala phansi wasikhihla esikaNandi. Uyacabanga Nkosi yami ukukhala kumuntu wesilisa. Emva kwalapho aphume bakithi uDifa ubone nje ukuthi uyahamba kodwa uyazihudula. Uma efika ekhishini uyaziqobela uMaMzoba akanake lutho. Methi inhla nanguDifa uma esandla eduze kaMaMzoba avela asithelo phezu kommese ongakanani. Uvele ungene enyameni akhale bakithi uMaMzoba esho ukuthi bengaqondile bekuyiphutha. Amemeze endlini aqhamuka uGabisile. Uma esefika ubaba wakhe udindilizele phansi. Nanku nombese uyopha ngalana igazi seliphuma ngisho emlonyeni. Akhala uGabisile uMaMzoba athi akafonele i-ambulance. Nebala ayifonele i-ambulance bakithi uGabisile ingapholisi maseko-ke nayo isheshe ifike. uMazungu noSibusiso ngapha bayancokola. uMazungu bese ebuza uSibusiso ukuthi usenjani uNdlovu. Asho ukuthi hayi baba uNdlovu uqhuba kahle. Ebese ebuza uSibahle ivele inkamalanga lena ekuSibusiso iqale isimile. Phela injabulo ibhalwe ebusweni ebese echaza ngendlela yokuthi yena noSibahle ba-right futhi nje usemathandweni. Athi nje uMazungu hayi ngaleyo ndlela esho ukuthi ubuza ngale ndlela yokuthi uyaphila yile empilweni. Bavele bahleke bonke. Esibhedlela kuqhamuka uMazungu uzotshela uMaMzoba noGabisile ukuthi bakwazile ukukhipha ummese odokotela and sibonga ukuthi bakwazile ukukhipha wonke kusasho uMazungu. Kusenjalo kungene abakaSindlondlo babahlukanise, omunye abuze omunye nomunye abuze omunye kanjalo. Bebuza uGabisile ukuthi iyenzeke yini into kanjena emndenini naye aphike bakithi uGabisile noMaMzoba ngapha abamunikile ithuba bo imibuzo iyasho. uMabusi nomkhulu wakhe bayakhuluma. Uyasho umkhulu ukuthi angeke sakwazi ukubakhombisa lapho kukhona khona umzimba kabhuti wakhe. Ife embuza uMabusi ukuthi ngobani, washo ukuthi vele akusekho kuzoshintsha manje. Adeni bakithi uMabusi ahamba utshela umnyeni wakhe naku phela umhlola noSiphamandla aye kuyena ayombuza ukuthi uyabona yini ukuthi inkinga usifake kuyona ingakanani. Ahleke bakithi umkhulu maybe ucabanga ukuthi kusiniswa amahleza lana. Jesu athi uSiphamandla wena mkhulu ucabanga ukuthi umdlalo wezingane lona, kanti cha akusiwo. Asho nomkhulu ukuthi umkhokha vele akuwona umdlalo. Azibalisele bakithi uSiphamandla ukuthi umkhokha wakaMzoba uzobalandela. Kuthe kusenjalo bekwelinye igumbi noMabusi umkhulu avela athule bakithi kade besixoxele kamnandi bedinga yona phela indaba yomkhokha yokuthi umkhulu kumele ayobakhombisa phela isidumbu saMzobe, okusho ukuthi umvelaseke ubesethatha indima yakhe. Wakhala bakithi uMabusi if bembuza ukuthi kwenze njani. Asho ukuthi uvele wathula futhi akasaphefumuli. Baxwaya-ke bakithi uManzimande noNtombi wazama ukumvusa uMabusi kwanhlanga zimuka nomoya. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bayo.